Ngicela ungiqasha ngibe umsebenzi. Imithetho ngaphambi kokuqala umsebenzi ngizoyizwa ngawe. Okwami ukuqikekela umsebenzi ngwenza ngobekade. Phela lona liyahamba ligqibe sekuphelile njalo. Awungizwa ngithi konke likwenzayo likwenza ngomnono. Ekseni ngokunjalo livuka lihlambe likhothe lisule kaningana. Kunesiqiniseko konke kuqala kimi. Ukusithanda kwami kuletha ukuthanda wena. Nehaba ngisho ihaba lothando olukhulu iqiniso ukuthi angilwazi lingakanani. Ngalilinganisa nomfulo omkhulu ngoba wona angikwazi uphelelaphi. Ngizoba ngumsebenzi ogqoka umfaniswano wothando lwangunaphakade. Anginayo inhliziyo ngiphila ngomusa wezigi zothando. Umsebenzi wokuqala ukukubamba kwamancane ngiwakhulise kuncela isizukulwane sethu. Ngifunga ngiyagomela. Mina nawe siyikhambi le-COVID-19. Kodwa sinomona ngalo ngoba yilo lodwa esinalo. Ngicela ungiqasha ngibe umsebenzi. Angifisi ukuba yitoho ngoba lonke ngiyolithola lingaphelele. Angingabazi bakubiza ngenhlekabayeni. Ukugegetheka kwakho mangushanga amancoko ngingenza ngibe ngabayeni bephelele. Amandla enginawo ngiwagcinele wena nanoma ukhuluphala ngiyokuqukula ngikufukule masiwa siyowa sobabili kanye kanye. Umsebenzi wami ukukunika uthando olufana nempophoma yamanzi emola edubula amanzi ayephezulu aphinde ebuye kodwa olwama lube lisabuya phezulu lilinda wena. Eminye yemisebenzi engiyithandayo ukukufunza kwengane ngikuqamba igama lengane ngesilungu. Iholo lami kuyoba ngamakhulu ezindodla zothando. Imikomelo yokuba ngumsebenzi ovelele nozimiselayo kuyoba zimbali zengadi yakhiwe ekujuleni kwenhliziyo yakho. Thatha nansi i-CV yami uyibuke ngokucophelela ngokungaxhamazeli. Name igama ngowakho, surname isibongo uzothatha esami. I-ID number zizohlukana ngoba imicabango yakho uyicabanga wedwa nanoma ngithanda angeke ngazi ucabangani. Date of birth olunye lweyinsuku engizijabulelayo. Iphone number 0788377 zimbili ngasekugcineni. Mawungangitholi uyofonela umama uyothi yebo malokazana. I-email address anginayo ngizocela ungenzele ukuze ngikubhalele incwadi yothando thumelele nezimbali. Work experience ngisebenze kuSine umbali noNonhle kubo bonke kwaphela inkontileka yetoho. Ama skills enginawo ngikubamba ngazo zombili ngikufukule ngikufudumeze. Ngivuka ngovivi ngiqeda isichibe sisale ngayizolo sewayini. Nginezindlela zokugcina ujabulile. Umamathe kungakahleki ngikubambele eduze. Ngingumuntu osigcinayo isikhathi nezethembiso. Ngiyojabula uma ngabe isicelo sami siphumelele.